Welcome to the other TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele abafowethu siyiDwaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Surprise lo. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyamthanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle. Yasina ni athi ngiyaya. Welcome to the other TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one. Angabe ngedwa mfethu ngoba no Dr. M and kamera mina Dr. V abanye bambiza ukuthi Mavusana aka Mavuthela sila phansi kwezihlahla umthunzi kupholile kumnandi soze ukuthi into beze ngayithi imnandini Dr. M uthini Santumela. Sinibingelele sinamukele kuyiDwaza TV. Sesibuyile singodokotela bothanda. Hallelujah. Siphampa inhliziyo. Bafethu nelazi udaba kuhluka igender yabona elinye la ngabesilisa bakhala kwesifazane ngabesifazane ukhala ngawesilisa sakabatholi ke kodwa I hope one day sizobathola boss sibam ngicela nisondele nje nizoyibika ukuthi ngobani kwenzakalani ubani le ndoda nina nimisele ngani Uzani nkosami uzani ngaoza nje mfethu. Ningangena emanzini uyabona bakho no shaka la yazi ushaka owazi ushaka Ha. elazi ulwandle ubuya kuphi emakhaya Eastern Cape. Eastern Cape likhona ulwandle ne naseyilalini ne wena eyilalini zakho likhona Yeah, khona. like lisemva kwendlu Kodwa yawokha ne kumnandi ngale Eastern Cape yeah. Awukho ushaka lapha eBhishi. Yini ushaka? Mhlawumbe babiza ngegama Shark. ushaka lo fish lo odla abantu Khona. wazi ngani wena Dolphin. na idolphin ayibadla Not yini? idolphin ilady le idlala idolphin idlala nabantu friendly nabantu ushaka awukho friendly nabantu akwazi ubuye movie yokushaka ke Hi guys, if you're into trading, listen to this. With Pocket Broker, you can trade over 130 plus assets, currencies, indies, stocks, and cryptocurrency. And the best part, it is available 24/7. That means you can trade anytime you want. They are also amongst the best platforms to offer BTC EFT trading with profitability up to 92% and even more crypto assets coming soon. Deposits and withdrawals are simple, especially with crypto. Withdrawals are convenient and commission free. Now, here is where it gets interesting. Pocket Broker has a referral program called Pocket Friends, where you invite a friend and they top up their account and start trading. For example, if your friend deposits $50, they receive an extra $50 bonus, and you can get up to $10 credited to your balance. All you have to do is create a referral link, share it with your friends, and start earning together. Trade smart, earn together. That's Pocket Broker. The link is in the description. Don't go. Ushaka yini? okay Yini? ushaka yaba Crocodile. Crocodile. lo kathi uphila kubuphi ndaba kathi uphila ushaka yini ushaka koshe ushaka Hayi ngiyezi. awazi ushaka Ngiyaqala nami Shark. yawazi ushaka Yazi Shark. uteka awuchaza lapha Ngakho kanjani? Like ufishodla abanye ufishodla inyama Oh. awazi uyawazi umkhoma manje uhlala eStern Cape ngempela noma ulwandle likhona ngakini Khona. ngamanye amagama. Yalazi iqoqo. elazi iqoqo awubuza into ehlele manje Kodwa thina sithi xoxo sithi lisela. iselesele okay umkhomo uyawazi khona nele umkhomo lo fisho omkhulu udlula boko fishe emanzini omkhulu ovula uvuvu phinde shona ephansi Yeah, but yeah, ngiyawazi. yawazi Mm. Siswami kubalekile ukuzazi izilwane.
Andithandazi ngale ndlela yenu. Thina sibizi kanje. Basi lapha ngakini mawenzeka nolwandle awushuthi nje ushaka wona ugadi awunendaba ukuthi noshaka. Angeni lwandle. Isithombe sikashaka. Angeni nelwandle. Ngingena ku swimming pool ngiyasabi lwandle. Awukhombisa isikhombisa sikashaka. Hey, Nkosi yami balaleli isixolele ngokuthi sikhombisa ushaka. Balekile le. Vele silukisele ndaba. Nomele wazi ushaka. Na ushaka sithi. Ushaka yilo. Oh yeah, ngiyamazi. Yawazi. Wazi ukuthi igama lalo futhi. Angazi yini mara ngiyayazi. Wakwayibona Shark bathi shark. sishaka vele. Yeah, wakwayibona imovie yakho enabantu in. Okay. Uyamazi ushaka umuntu ushaka Zulu. Ngiyamazi. Okay. Ngifundile ngayo. Ufundile ngaye. Okay. Igama ubani siswami? Andis. Andis. Buya kuphi? Bergville. eBergville. Oh okay. So igama ubani? Yonela. Yonel, Eastern Cape. Oh okay. Mina nguvusi Manqele, umusa Manqele lesibe ku Desert TV. Siyabonga ukuthi nisibhalele nokuthi sisembe ukusiganiseza ngendaba yenu kamjida wenu lo onibhanqile. Yini anisanda vele ukubhanqa? Sanda uba wedwa ngoba. Yeah. Why sanda uba wedwa? Ukubhanga engathi khona into eshodayo. Oh, ufila ngathi awuphelele shuthi konke lokho akutholi konke. Okay. Ngoba lithi Ngiyakuzwa. iBhayibheli lithanda nani? Hey. Why ufuna wena Uba wedwa. But ayitsho ukuthi nibe baninzi 2. Okay. Sanda ukuhlokile. Khona ukuthi nani ngiyanthanda yabo ezabantu esiphila nabo. Yeah. Then bese kuzoba umuntu wami. Okay. Oh yeah. Lakhe ke. Ubani igama lomuntu wakho? KK. KK. Wakhubuza KK wakumvango. Ngoba soda colozela. Oh madoda. UKK kawale umuntu wakho. Yeah. So uKK nina how long nithandana nahlangana kuphi kanjani yini le oyithanda ngoKK? Sina 9 months sithandana. Bahlangana khona la eJozi. So eJoburg Park. Oh amapark vele. Okay. Ngishela ke nami ngathanda ke. Okay. So when my sister uKK una how long sithandana naye yini aqhaza ngaye? Ne 3 years. 3 years. Oh okay. Serious. Yini le uyithanda ngoKK? Ngiyamthanda. Bengicimba ngumuntu wami beningazi uba ngathi ngowethu. So angisazi ke ngoku. So now how long sithandana? 9 months. 9 months. So kulo 3 years. Ukujolele for 9 months. Yeah, ngoba ezinye beningaziboni mhlawumbe izikhona bezifihla kodwa hayi ngona nibona ngoku. Akwazi usolid next. Akwazi umbuze next, akwazi usolid next. Lokho ungambuza ngeze uyithola. Ngeke uzisela. Why? Okay. Asimuntu onjalo. So wena my sister bungazi mhlawumbe ukuthi uKK unomuntu mhlawumbe akwazi umbuzo lo wambuza waqamba amanga sakanayo mhlawumbe wambuza ngempela. Ngamboza wangitshela ukuthi usingili. Wamkholwa na ukuthi hayi usingini ngempela. Cha nezenzo zakhe azikho beyisolisa. Azikho beyisolisa. Panjama nje ubutholile ukuthi okay uqamba amanga and futhi uNtswebhu kanjalo ukuthi akasolisi nokusolisa but usuze wayitholela wena ukuthi awu kahle kahle unomuntu. Lento leyo iphatha kanjani and uyimisela ngokwenzani ngayo? Ngiphatha kabi kodwa ke angicabanga ngathini angaze ngacabanga ukuthi mhlambe sohlukaniswa inkinga esihlangabezana nazo noma. Yeah, zekhe kamera wami lapha. Lezi wona zilikhulu kujokela. Lokufehlile. Okay. So uzimisela ukwenza manje ngaye ufuna ukuqhubeka naye ufuna akhethe mayifika la ukuthi uthanda usisi nomthanda wena noma ufuna so right. It's either uyakhetha noma akakhethi kodwa mina ngeke ngimiyeke. Wena unjani? Ngeke ngimiyeke. Ngeke umiyeke. Awufuna ukuyekeka. Ngisho okay. My sister unetress nana nomuntu wakho. Uthi my sister ngabhesi either uyakhetha or akakhethi. Yena ngeke amiyeke. Shuthe ngisho ukhetha wena. Kodwa yena uthi ngeke amiyeke. Ngicela ukubuza. Wena yini nje oyimesele ngayo nje basiyilana ngomjida wakho? Usuthola ukuthi uyakufebela nani and ufebela nomuntu mhlawumbe othi ngeke zamiyeke futhi yena. Ngisho ngathi ukhetha wena. Ikhona lapha. Yeah. Ngona ikhona la kulomuntu ongeza amiyeke. Okay. Ngathi nguye ongcono. Uyena ongcono. So wena so right. Yeah.
Usu-right noma usu-right noma mhlawumbe ufuna mayifika la ubafethi nje uthanda wena uyatreza ngeke khona ukuye kutreza wakhe ini uyaxolisa. Hayi sengizobona ngoku kodwa nje ngi-right ngaye. Okay. Ngize usubona kodwa ungakukhohlwa ukuthi uthe ngeke amyeke. Yeah. Simfonele. Ubani uya ku-date la? Wena othonga umyeke uyomfakela umusi la kwetesi. Okay. Cela umvumi. Maqhamuka ingonya nje la. Crocodile. Abaleka. Abaleka. Yo. Yena usithembe sikulwela. Hayo, idle nani lapha? Sengibuya ngingenamlenze. Yo. Uzothola imali nje uzohola imali. Ngeke. Phela ukuhlupheka. Yo, ngeke. Yo, ngabi namlenze. Yebo. Cela ukuthi ube ngaphandle sengifike. Khuluma no-Anders. Andis unjani? Ngaphi? Ngiyafika. Ngakuphi? Ngasedentini. Okay, ngiyavela manje. Uthole kanjani manje? Gqoke irogo elinki nejacket emnyama. Okay. Mina ngifake black and grey. Alright. Washa. Nakhulumisa kwabantu abaqalayo. Hawu yazi bese abantu babengazali bakhuluma kanje. Manje. Or mhlawumbe uhleze balanda kanje. Kulanda abantu angabazi. Samsocasha sisami. Hayi. Ngilani khona lapha ku-bridge. Silunguze. Imiso kaRambe ukubona ema-movie ama-social media la ngaphezulu i-starring singaphansi. Sibulalo sekugcineni. My sister. Wena my brother uyaphuma noma akaphumi wena uthi kodwa uphumi wena. Hayi. Uzomthanda ngenkani. Hayi ukuthi ngizobe ngimthanda ngenkani because ngiyazi vele manje uzomkhetha mhlambe ngoba 3 years wakhe yabo. So inhloso haye ngishele ngazo sekhona. Wazi kanjani? Ngiyazi. Warifazi. Because akazi yabo njengamanje ukuthi usebanje. Hayi. Mayifika la kanje phezulu sikhona siwaziwe relaxele nesimuzo ukuthi uthini. Bafuzi. La khuleka phezu kwecamera akunalutho nje phezu ngoba ngibona nomuntu wakho shothi unless if umthembi. Angiyamthembi. Khuleka ayikho itembi ngecamera ugrand. Into wami ngicried mfethu. Fresh ya unanje mtako. Hello baby. Alright. Ikamera phezu ngovuse yawabanqane buya ku-Desert TV. So into ezakalayo ubamazo besitshelile ukuthi namhlanje uzojoin nawe khona la niyakhona or angazi uma nishaya around khona la because ngiyabona ngathi ke bathi bashaya nama round khona la phakathi. Singashaya round Khona la phakathi. Yeah ubeshilo kodwa mama ukuthi namhlanje nizohlangana. So and then thina into esiyenzayo ke senza ama-vlog or ama-interview abantu abathandanayo just to khombisa abantu emakhaya ukuthi uthando lukhona nani nani. But into ebaluleke kakhulu esizele kune-surprise esiyiphethe for wena ubuya kumamazi. Uthi ngoba inyanga yothando osengijabulise nangomuntu wami. Uyabona? Ama-Valentine ngapha. Mfethu. Yeah. Benindawonye vele nge-Valentine mhlawumbe omunye ubebhizi or bekwenzakala benindawonye nge-Valentine. Hayi lutho. Benekho ndawonye. Hayi lutho. Mina benginemsebenzi ekhaya. Oh. Ngamtshela ukuthi ngiyekhaya. Okay. So after 2 days. okay. So umuntu wakho usethi ube nomsebenzi ekhaya ebhizi wena ubenzani? Ngiyihlalele nje endlini. Ehlala endlini. Okay. Okay. So vele ubusekhaya vele. Yebo. Phela abanye baphuma bethi baye ekhaya kanti hey yakwezinye indawo. Ha ngiyakuthemba kodwa nje. Ngiyakuthemba. Noma mamazi la uyachaza ukuthi thandana how long thandana? 9 months. 9 months thandana and uhappy ngawe uyakuthanda userious. Ufuna sikwazi ukuthi ngabe nawe serious yini ngaye awuhlalini ngaye phezulu yabo ngaze etshela ukuthi yena hayi la eziba bafana bemshele just nasi stress kanti hayi wena awukabikho la. Right booked. Angiyabuza. Uyamthanda mamazi. Kabuhlungu. Kabuhlungu. Mawuthi uthola ukuthi uyafeba unenye indoda. Ngathini? Eish. Yazi ngizokutshela ivara uThami ne. Ngizovele ngithule. Angizovele ngisithulele ngimbuza ukuthi how long lokhu iqhubeka lento leya. Then if it's more than 9 months then kusho wedala yena lokho ayithune side. Ku9 months phela mfethu is almost 12. Yes, yeah, unyaka lo straight. Yeah, so it trust ikhona. Okay. Yeah, it trust ikhona.
Okay, nakunankinga. Angisho ukuthi nami khona into ana bese kubuza nje just yabo. So sisigayi surprise yakho mfowethu sinidedele niqhubeke nosuku lweni. Ngiyabona abantu bangena nama picnic yini ngisho ziyabuya la ebhakini. Zabuya mfethu. Yeah, ngicabanga ngikubambene. Ngicela ukuthi ume ngala phambili ubheke le ndoda leshuthayo. Ngapha. Yeah, uma ubuke le ndoda le. Yeah, bese umvala amehlo ke mamazi. Oh ngikubambele ne jacket. Bafo. So ubafo lo ngimbizayo yena uza ne surprise yabo. Okay. Yes. Bese ifishile sesimo ufika. Ungayiboni kodwa ikhona. Nawa. Ngizobala ka 3 bese ke usumvula amehlo ne. 3 2 1 ngamvula. Surprise. Sawubona nami. Yo, Njani? ngiyaphila impela. Nami ngiyaphila. Ngibingelela kamnandi. Engathi ubuyilingene le nto mfethu indlela nje yoreact. Hayi lutho. Okay. Mama sekhaya. Mama sekhaya. Yeah. Oh, Okay. Mama sekhaya. For how long manje mama? How long? 3 years. Yo, 3 years. yeah. Kade nikusha ne? Eish, yazi nami ngithukile mfethu. Ngicabanga ukuthi maybe uzongilethela umntwana nyana or something baby nyana. Wena manje Yeah. Let's straight in. Eish, yazi ngithukile baby. mfowethu lo mekumama sekhaya lo nomama wakho. Lo. Yeah, lo. futhi noma sejaldini Nkosi impela. Lo wasekhaya ngithi. Wasekhaya. Lona wakuphi? Lo ntshontshanana masiluko sama kuma picnic yabo. Angithi Lo anwenza ama picnic naye. hayi lutho. Lo wenza la ama picnic. Nenzani nalo? Lo umama sendlini, uhlala endlini yapheka lo ngisikhipha 9 months. Oh lo isisebenzi sakho. Lo Open solve life. lo isisebenzi sakho. Yebo baba. Usebenzela wena. Useva wena. Yini omnika yona in return? In return ngimnike imali endlini yabona manje ugcokile umuhle. Oh, Yeah. Angimina basically anithandani. Yena uyisebenzi sakho wena uyamholela. asibe kanjalo bhuti. Asibe kanjalo. Hayi, Ayibo into enjani leyo? Ikhona into enjalo. Kuphatha kanjani kuza lokho ukuthi lento ayisho nje? Hayi ngiyaqala nokuyifa kwandisa isisebenzi. Ifilm, imovie. Hayi ngiyaqala. Ayibo. Bafo awuphinde into ishi utheni? Singisebenze. Isisebenzi sa Anithandani. lutho. Mare yazi mos into ezethu zihamba kanjani. Angazi. Awuchazele. Sesiyazi. Okay, awuchaze ukuthi ihamba kanjani into yini? Okay. Kule 3 years ne Okay. sithanelene bukwini baby. Oh niyathandana kanti. Babe, mina ngisisebenzi. Okay. Vize ngesisebenzi sakho. Oh mamakhe. Angazi niksi mina. Usazongixelela banda aqala nini ukusebenzela. Bese ngikhokhela. Hayi angisazi manje. Uyathandana lawa nisayazi. Angithi ngisisebenzi sakho. Yeah. So sizobala iminyaka ke imali ize yona. Okay. Oh, 3 years onke. 9 months. It's difficult lento ne. Yini difficult? Difficult. Bangibambe out of guard. Manje bafo mhlawumbe indlela oyichaza ngalo nje ukuthi umamazi niyazwana mhlawumbe ubuzama ukisho ngenye bungazami mhlawumbe ukuyibeka le ndlela esi understanding mhlawumbe khona indlela ubuzama ukuyichaza ngayo mhlawumbe thina sayebo or mhlawumbe buvulo uyibeka kanjena vele kucha nje umsebenzi wakho noma mhlawumbe ubuzama ukubeka ngenye indlela yahlala ngenye indlela. Hey. Otherwise lento but. Yeah. Yeah, otherwise lento but. Because manje thina kithi ibuild enye picture mose yabo naye umama zabo icabanga ibuild picture efanayo lento engicabanga mhlawumbe nayo ucabanga yona mhlawumbe wena uyibe akusile into esicabangayo thina mhlawumbe wena ukhona ozama ukuchaza esingaka understand mose umsebenzi yamholela understand. No mangithi umsebenzi angithi uhlala endlini Yeah. yena akasebenzi. Kusebenza mina. Uyapheka, uyawasha, uyacleana. Anithanda uyamthanda kodwa Ngiyamthanda. niyathandana. Yeah. Yena Yini ngiyamthanda. ethanda ngaye? Umama right akusumama lo uthanda ukulwa, akusumama uthanda ukutshwala ubuya late into ezinjalo. Yeah. So yena uhlala endlini. Uhlala That's why ngithi umama sekhaya. Mama sekhaya. Yeah. Lo uyamthanda naye. Yeah, lo ngiyamthanda. Yini ethanda ngalo? Uthulile too much. Uyakhuluma loyo. Hayi lo endlini Yeah. akakhulumi mara lo uthule too much especially maka Yeah. yeah uthule too much. Lo uyakhuluma mase phuzile.
Yeah. So mase kuthiwa mhlawumbe nakho uthola manje That's why loku ngiphuma nosisi ngaphandle isiloku sijayiva ngaphandle because of makaphuzile nakusomuntu ngathi vele yilaba abafuna ukujayiva nabantu into ezinjalo isiphithipitha. cela Hlala ukubuza mathiwa njamanje unoBetway or iLotto. Lo manje ungayispenda nobani? Ungayispenda nanangusisi or ungayispenda nanangusisi? Obvious nami phela yini Angibuza wena nje. Ungayispenda nobani? nomama wa 9 months. Ungayispenda nalo? Lo hayi na. Ahlala endlini. Yeah, lo Lo angihlala hlala endlini yebo baba. Evuza ukuthini? Uzukhuluma ngezandla uthi ngithi lo uhlala endlini. Isebenzi phela ngithi. So imani ungayispenda nalo? Yeah. Hayi lo wasendlini. Wasendlini ngamshela nyana something ukuthi at least naye abe right Abe right. aspende ya. Ayisipende nobani nalo mali oniyayo. Ningani. Nengane. Ningani. Mhlawumbe impahla phela. Angithi uzohlamba impahla Nengani. hayi imali. Niyas Umsebenzi wakhe. Ngicela ukubuza mangathiwa yazi isikhathi esiningi abantu abenza njengawe so mhlawumbe umuntu uhleli esendlini nini. Mangathiwa ke ngeke uyabuya ufica khona uqeda ukuphuma endlini wena uzongena. Mhlawumbe ebese sibili usugesi or buyenzani. Or mhlawumbe uzo nje uyafebe yajola unomuntu naye kusizwana uhlezi ungekho uphume nalo inini. Ingakuphatha kanjani lonto le? Obvious ngizophatheka kabuhlungu. Ngizophatheka Bese kabuhlungu. wenzenjani? Ngizombuza ukuqala ukuthi ubhuti oqeda ukuphuma ubani. Kathi ozoyenzani endlini. Because of mina ngina-appointment even someone who afone uthi uzolungisa something eJardini. Bese wenza njani ngayo? Mhlawumbe kutshela ukuthi okay umsebenzi wami bezosebenza. Yazi khona ngamkhola ngeke ngimkhole. Egcineni final yakho uzoqhubeka naye or uzomtshela ukuthi ayazi Ngizomlahla bhuti. uzomlahla. So njengamanje expect ukuthi ezenjani yena njengamanje ngoba ezwa lento oyishoyo wena ayimhlali kahle lento le. Mayese uyakulahla njengamanje wena ungamblame yini? Hayi ngeke ngimblame. Ngiyamblame. Angeke ngimblame. Ukubuza my sister. Girl to girl ikuphatha kanjani into eshoyo ubafo eyibhekise kuma sister because nawe ngathi wazi ukuthi bebesandana. Angithi Ingiphatha kabi because yabo sometimes kungenzeka yenzeke kumina. Because nami ngiyintombazane njengaye. nawe ethele so umsebenzi uthi uyasebenza. Cabanga. thola umunye azamekele. So yini oyishoyo kulento ukuthi kuphatha kabi ufuna uqhubeka nawe ubafo or ay ungangizwa mhlawumbe ukuthi mhlawumbe ngizama anginiki pressure la ngisho simiyeke ubafo angisho kuwena ufuna ukuzwa ukuthi wena uthini so sizokwazi ukuthi sikudedele niqhubeke nosuku lwenu. Mina ngihamba naye. Wena hamba naye. My sister ake ngizwa nje kuwe njengoba my brother ekhuluma ebhekise kuwena in uthi ngayo yonke lento le special ukhuluma nje ubhekise kuwe. Hayi into ezoyithetha. Angithi asithandani mina naye ngiyamsebenzela. Yeah. So angeze ngithethe indaba zeboss yami. Akaqhubeke nothando lwakhe. Nami nje nomsebenzi sophelile manje angisawudingi. Phela mina bengithi siyathandana beningazi ukuthi kanti ngisisebenzi. Hayi. Ufila kanjani awuthe? Khona ufuna ukusho. Ya yona ibhlungu bhuti yabo. Because of yena ekugcineni uyazi ukuthi mina naye sathandana. Akwazi lokho. Yeah. So manje inkinga. No yena akakwazi. Umsebenzi umsebenzi yena uyangisebenzela. Uthini? Uthini mfethu? Umuntu uqhubeka naye lo kuthana. Uthini? Yini uyayizwa lento eshoyo? Ngiyazizwa bhuti. Uthi Ngiyazizwa. Umsebenzi kodwa yamsana. Yeah. Okay njengamanje uthi grind yena ngawe uyaphuma kwena. awunankinga. Anginankinga. So ubona uzobuzwa umsebenzi manje. Akekho. Lona uzoba yini? Qhubeka naye Naye uzomela egcine umsebenzi naye. singazi. I'm not sure. Ungenzeka noma yini? Hayi lutho hayi lo ngemthanda. Ngihlala naye, ngizohlala naye lo. Usuyayishintsha into ngoba sesihleka. Yabo bafo kahle kahle wena uphila kowakho umhlaba ufuna uqamba manga. Yabona makuthiwa emhlabeni umuntu uphila impilo yakhe. Wena phila impilo yakho wedwa. Ngeqala lokungazalwa. Yabo into eyikhulumayo. Lokho ishow angazi nama episode amangaki. Sure. Yabo into eyikhulumayo ngiyaqala nqa. Awuxolisi. Awunendaba like you don't care. And uyayikhuluma into uthi nje hayi umsebenzi wakho wena uyamholela. My sister yo mhlawumbe nje sekubambezeli kakhulu because ngiyabona nangokomoya athi awusekho la. Yini mhlawumbe ongayisho amafanele wethu wakho khona mhlawumbe onawo abhekisisi awunalutho kubhodi ubabukele emakhaya Hayi. ushap Anginamazwi. awunamazwi. Yeah.
Sikudedele emotweni. Yeah. Okay, yaskisi ne. Hayi nanda. Okay. Yandaba ne. Alright. Ngicela ihug mamakhe. Hayi. Yo guys ngeke. Ha? Uthi naye abe right. Ibhabhayi. Ulazi le side lakhe leli. No. Nangicela nawe. Wena uma ucabanga right lo muntu lo. Ngeke. Akekho Kodwa right. ngeke. Konke wrong ne. Kodwa ke Hawu ya ungathini? Mhlambe udidekile Awuca. cause uyaqala ukuyenza lento. So Ayikho lo nto le. ayikho. Unesikhathi ngakanani Thalani? na 9 months. 9 months. Mina kwafu ngibona ngathi udinga usizo. Sizolo kanjani mhlambe? Kanjani but I think ayikabi my brother ne. And ubusho lokhu mhlawumbe hayi ngoba mhlawumbe ngikudelela, but I think udinga i-mental help. okay. Usizo lwengqondo. Okay. Hayi ngoba ehlanye. Angeke ukuthi uyahlanya but udinga usizo lwengqondo. Shothi kumele ngizame ukuya khona bese siyabona ukuthi. uzohamba nazo mphelezeni. Ula. But now uyayibona into ngiyibonayo ne. Awangifaki. Okay. Mana mfethu ngicela ukubuza nje into wena. Uthe konje yini oyithanda ngobafu? Uhleze honest kimi. Lokho okwenzana namhlanje yaqala ke. So ayikho into engangenze lona mangiyidinga nanokubuya yena ke. Alright umuntu alright. Okay. Bafu utheni thanda ngomama? Awu mama quiet. Akusumuntu ukuthi makadakiwe uyahlopha makade uhlala phansi nje sakazwile baby sicela sami bese sihamba sa request imoto mayikhona sigene emotweni sihambe siyendlini if yena athi uye endlini ngiyomchopha endlini ngiyidlini nami. Okay. No ngicela ukuthi nje lungile abaqhubeka nothando lwakho. Into vele mfethu ayiyenza sina. Ayikho esingayenza Ayikho. ngoba nje nawe usawunankinga naye nawe bafuna inkinga naye kodwa kade ngelinye kungabe umsebenzi ne. Ungaphenduka umsebenzi. Ngizobona 3 years. ngizobona mase lifikile lolo suku ukuthi ngidila kanjani nalo oba manje. Okay. I'm interested ukuthi yini lengaka ngempela. Bani yini ngabe uyazi cha. Manje angifuwele. Nish. But sometimes vele umuntu obona inkinga umuntu ongaphandle hayi lo phakathi. Thina sibona inkinga wena ubona Into right. into right ne. Okay, akunankinga. I know sinifisela inhlanhla sesizwenzile umsebenzi wethu. Azizile uzonihlukanisa or mhlambe kanjani. Cha sinifisela inhlanhla. Siyabona. Nakunankinga mfethu Ngahamba nakhululeka. siyabonga. Okay. Sharp. Sharp. Ay, akunankinga. Vele azange zobahlukanisa. Sisuke sosizo kodwa kubo bonke abasuke abantu bekhona siyazi ukuthi ukhona oyi-1 or ababili abazosizakala. My sister bengazi ukuthi umsebenzi for 3 years at least useyazi and decide ukuphuma nokuthi nokusebenza lokho wa decide ukushiya phansi. Lo mjita lo unesihlungu yazi. Usho kanjani umuntu usuthala pheze ukuthi Uyamholela. Hawu. Ayakazi ngiyaqala ngizana khona into engami. ngiyaqala ngizwa le kodwa ke naye lo usoyibonela la because uyabona ukuthi shuthi kahle kahle mina mangibuka kumjide Yesu ukuthi ikhonto engahambi kahle hayi yena kuphela naye lo wesifazane naye khona ungahambi kahle Naye lo mina kashaka naye ngisothi khona ungahambi kahle. lo wathi akawazi ushaka ube ngayibuthi uyasebenza for 3 years ushaka kawazi Ongije khona ihamba. Khona ungahambi kahle. I think bonke wena. yena bonke Bonke bathu admit. Yilo uthi uyaqhubeka. Azi kahle ukuthi uqeda voice lona akawazi ushaka naye lona ngathi nje ukwesinye space. So strong. Lo ofikela naye ay aningitsheleni la emakhaya. Mina mengicabanga ukuthi labantu esiqeda ukusebenza nabo la abadinga usizo. Mengicabanga like ba right ba right in la ekhanda mhlawumbe yabo. Asisho ukuthi bayahlanje but the way awusho ngendlela yakho ubona ngayo. uqale ngalo kashaka usakawazi ushaka ngicabanga describe ukuthi 10 marks describe lo kashaka ukuthi unjani mocabanga describe lo munye uthe uqhubeka lo baba ukuthi unjani uqhubeka kanjani umuntu kade edapha umunye phambi kwembizo ukuthi uyasebenza uyamholela. awu describe uba 4 ke ngapha
lo ukholela intombi yakhe Shuthi 30 marks kukonke 10 Eh. 30 marks aniba describe nje. mase niyayibhala apha eceleni ukuthi bayayidinga i-mental health noma kwenza because I think there's something wrong boy 3 Phela mzala phinda take us home. Langa nomzuzu, welcome to the other TV, another episode of Young Chola Mdaram, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. hey siyanidumela Hallelujah. sinibingelele abafowethu siyiDwaza TV hawo sesiphine sabuya Umhlolo lo. Yi surprise. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. ayike into Mponyeni, noma ngamshaya mponyeni, hayi noma ngamshaya mponyeni. hayi akezwa Wena ufuna impama. Uthi ngiyanithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. Kahle, kahle. Yasina ni athi ngiyani.